Imbono kanye nezethembiso okungenzeka zivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano Lohamba phambili ngempela ukhozi FM lohamba phambili asibonge kakhulu ukuza kwethuba semkhakheni wezindaba kade bekuthulela ukuthi kwenzekani lapha yana eMoses Mabhida. Safika leso sikhathi osithandayo kuhlelo lwakho eshilo kukhozi FM njalo ngesonto kusukela ngo9 kuya ku12 usuku hleli nami nginguzanele wakambokazi. Kanti zithi ke mangabe zishintsha izinto zithi 11 o'clock bese singena la sisuke sesithi khona uhambo noNkulunkulu. Sithi umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Siyafunda, siyakhula bese ubheke yakhe impilo, ulalele ukuthi omunye uthini, musu uyabona ukuthi hayi nami uNkulunkulu ungithandile, kumbe bese uba nogqozi nofuqufuqu ukhuthazeke ukuthi ewu nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukufika lapha ya. Namhlanje ke ngithula intokazi eziqhenya kakhulu ngokuba umsebenzi wasezindlini. Nakube ngalitholanga ithuba lokufunda kwamphatha kabuhlungu uma ngabe ekhula. Uma ebheke emuva uthi uyasibona isandla sikaNkulunkulu esimenzele okukhulu. Ngisho nangeholo nje uthi hayi ngiyambonga uNkulunkulu. Khona le ngoma ke ethi wangikhipha odakeni, wangiphakamisa, wangibeka endaweni ephakemeyo, yingakho ngicula ngihlabelela ngoba uJesu wehla wangiphakamisa. Namhlanje ngikhuluma nomuntu othole umusa. Futhi umuntu othola umusa ngeke uzumenze lutho. Uhambo noNkulunkulu ngethula uJabu Kabela Mangena. Sisijabu angikubingelele okhosini, ngikubingelele eshilo. Sikwamukele kakhulu sisi. Ngiyabonga futhi ngiyathobeka ukuba phakathi la emsakazweni namhlanje ngolwami uhambo. Ngolwakho uhambo. Lalela ngithema ngikufonela izolo. Angibatshele nje abalaleli ukuthi sise studio eThekwini. Izolo ngikufonelile usaseGoli ebusuku wathi usesalon. Wathi uyoyicije salon. Manje ngikubona namhlanje ufake ngisho iduku balaleli manje ngambona uyidluphe zonke ezomsebenzi. Tshela abalaleli ukuthi kungani uthathe lesi sinqumo sokuthi cha ngifuna ukugqoka kanje namhlanje. Ngithathe isinqumo sokuthi angigqoke ngikhombisa ukuthi ngiproud ngokuba umsebenzi wasendlini. Ngiye ngihlale ngisho ngithi ngiyi-domestic worker kodwa ngikho dom. Sengiqalile ukuzwa balalele emakhaya ngiyi-domestic worker kodwa angikho dom. Awusukanini madoda, ngabethanda ngayithanda kakhulu leyo. Uyabona eminyakeni embalwa edlule ngicabanga ukuthi iminyaka ewu5 khona into umsebenzi engangikwenza ngenzela enye organization yaphesheya esasibhala senza ucwaningo ngabasebenzi basezindlini kanye nabaqashi babi kakhulukazi abesifazane abamnyama. Isikhathi esiningi izinto esayithola abaningi bekhala ngezinto eziningi eziyinkinga, bekhala nangokuhlukumezeka, bekhala nje ngezinto eziningi kwakukuncane okuhle. Yingakho ngijabule kangaka mangithola wena ngithi masithi siyaxoxa nje mase hayi wangitshela izinto ezinhle, wathi udumo kuNkulunkulu yena yedwa. Sitshele sisi uzalelwaphi, asiqale ngekhaya lakho nje, sitshele ngekhaya lakho. Mina ke ngizalwe ngo1971 ngo13 July. Angisabi ke nokuyisho iminyaka yami ngoba ungangibona ngathi ngina 40. Ono 52 kodwa ngathi no 40. Yebo. Amandla kaNkulunkulu. Ngizalelwa endaweni yaseMidres. Kunentaba lapha yakuthiwa kaSozwenya khona kwaKlentshi. Uma uthi wangizalela lapho. After lapho ngisemncane sase siyasuka ubaba wathola komunye umlungu eplazini okuthiwa kaSibhakela. Abantu abalapha eMidres nje bayazi ila ngikhulele khona ke lapho nabangilamayo batholakala lapho. Sakhula nje yonke impilo yethu yaba lapho kwaSibhakela eMidres. Wafunda ku iziphi izikole wagcina kuphi?
Ngizalwa ke ngicela ukudlula la ngizalwa ubaba wami umbuso obusela amanye amakhosi uGideon beno Anastasia uNomakipa uMrs Gabela uMamthembu. Okay. Yes. Ngafunda ke esikoleni esasikhona lapho khona elinye iplaza nje laliseduze kwakhona kwakuthiwa kusengisini kunesikole kwakuyi ifundisani combined school. Ngifunde khona lapho kwaphela futhi khona lapho. Kuyo ikhombiswa yini le yenza ukuthi kwashesha kwaphela kangaka? Kwashesha kwaphela ngizothini ngokunga understand umzali wami wangithathela inqumo ubaba wami ngokuthi besisendaweni eyamaplazi kunalento ukuthi obaba nje bazi ukuthi umuntu maye nengane yentombazana nazi inkomo engayibona enye into engenziwa umntwana wentombazana kufanele nje akhule ahambe ayogana ubaba athola inkomo. Mina ke ngaba yilo nebhadi owangena ngaphansi kwaleso sigigaba sangaleso sikhathi sengikubona manje ukuthi hey ngangena kulesa sigigaba esimbi abazali bethu ababecabanga ngaso ngaleso sikhathi. Wathi ubaba aphuma esikoleni? Yebo ngiphasa nje futhi kahle. Hayi kwafika nje la khona ukuthi simangithi hayi ngiyabuyela esikolweni. Ufunda standard ba? Ngifunda standard 4. Wathini ubaba? Wathi hayi usufundile manje. Wathi ubaba hayi usufundile manje. Awu usiyakwazi ukufunda incwadi ebuye eGoli uyibhale ihambe bafike bayifunde eGoli usiyoyibona mayibuya kumkhwenyana incwadi eGoli. Sengibongile. Mawuphuma esikoleni ke ngalesi sikhathi ngoba umncane usuwenzani? Usebenza phi? Uphuma uyosebenza noma uphuma wenzani? Ngiphuma nje ngihlale ekhaya phela ngilinda umendo ke. Cabanga ngingakanani ngaleso sikhathi? Ungakanani nkosami ufunda standard 4? Ngaleso sikhathi ke ngangingenankinga. Ngangayiboni kwakujwayelekile. Awedwa sike saba nabo nobanye la e-studio abashinto efanayo ukuthi ey'ndaweni zasemakhaya kwakuthiwa nje awusufundile phuma ngoba uyintombazana. Yeah. Ngaphuma ke nje ukuthi ke phela kufanele ngisebenze eplazini. Obaba mabe eplazini nami ngiyasebenza eplazini. Amagandaganda babelungu mabemba amazambane siyacosha makuvuna umbila nathi siyavuna umbila ngama weekend uyotheza ehlathini ulindele lo mshado cabanga wena wonke tshela mina kushintsha kanjani uma sekuthiwa uyasuka ekhaya eSkhoti usuza eThekwini eClermont bakwenze njani? Ya ngokuthi ke siye sasuka khona lapha eMidress ke ubaba wami uvela eSkhoti ke manje emaplazini lawa koMoy River sibile kwaSemane saze saya eHlatkhulu eNtsonge sasuka eNtsonge saya kaDlamini indawo sithe sesise la sikhona manje njengamanje ekhaya kuseNewland khona lapha eSkhoti ngasezwelisha. Kwawukuthi ke lapho kunamantombazane asebenza ukusuka kwami lapho kwakunentombazane yathi kunomuntu ofunakalayo eClermont ngasuka ke ngazosebenza la eClermont endunduma ngiphatha izingane. Uqala kwami ukusebenza ezindlini ngiqale eClermont. Uphatha izingane? Ngiphatha izingane khona lapho komunye umuzi ubaba wabathisha umama wakhona nobaba wakhona. Kodwa ke futhi ukuhlukumeza komngako lapho kwakungekho. Ngangisebenza nje ngiwuthola ngathi ngicabange kahle izolo ebusuku ngathi ngangihola u60 ngenyanga. Right futhi ngi-right ngalo 60 rand wami. Ubona nje ukuthi u-right. Usuka kanjani eClermont usuye eGoli? Ngisuka eClermont uma ngiye eGoli ke mangihambile ngiyovakasha ekhaya bese kuvela enye intombazane yakagombi ewutshitshi esakhe sonke lapha yabona ke sebesebenza eGoli kangitshela athi yasijabu khona abafuna umuntu awufuna ukushintsha eThekwini uye eGoli. Ngasho khona ke ngaya khona ke eGoli ngafike ngasebenza lapha kwaba kuhle nje futhi engekho futhi inkinga. Ususephimvile? Cha ngangisebhaklu. Waqala eBhaklu? Ngaqala eBhaklu. Okay. Ngasebenza abantu abamnyama babe nalokho ukuthi ngiyingane babe nomntwana oyedwa entombazane. Ungakanani ngaleso sikhathi? Hayi nganginabo 18 uyabona sengibuye eThekwini njalo lapho ngase ngikhulakhulile benomntwana oyedwa wentombazane wayemdala ke kunami kakhulu kodwa singangalali emarumini sasilala
naye wayetholela usisi wakho omncane sasilala sobabili embhedeni wakhe kodwa ekuseni yena uyavuka yena uyoqhubeka nemfundo yakhe mina ngisale ngidlina-ke mina ngiyasebenza. Asihambe-ke siqhubeke nempilo ngoba kulolu hambo lakho kuyacaca ukuthi ushintshe imizi eminingi okade uyisebenza. Ngeke sikwazi ukuyisho yonke kodwa ngifuna siye ePhimville la wafike wasebenza khona ePhimville. Uthi kumina wawuvuka ngo-3 ekseni ngobani? Lapha yangifike ngasebenza ngangivuka ngo-3 ekseni kuthiwe kufanele ngivuke ngibe right emqondweni before ngizovusa abantwana bakhona. Ngingavusi abantwana bakhona ngisacela ubuthongo. Yabona funeke bawumvusa ukuthi baby wena usu-right ungamvusi ngobuthongo ngoba uzomhlukumeza. Kodwa bona kwakumele ngibavuse ngo4:30. So wena wavuka ngo-3? Yes, mina ngivuke ngo-3. Mase ngibavusa-ke ngisengibavulela amanzi ngibenzele yonke-ke into sengi-right. Uma ngeke ngatholakala ukuthi ngisalele after 3 yo ngangishawuthwa. Kodwa ngahlala ngabekezela ngoba kwakunesimo esasisemuva esasithi ubaba akasebenzi. Vele ubaba wethu thina masuka emaplazini ubaba ubengasasebenzi ubaba wethu besiphilisa ekhaya ngokuthi uyalima ufuya inkomo. Kodwa mina mangisebenza kufaneleni imali ngiyosiza ekhaya ngayo ngaleso sikhathi ubaba wayeseqala ukugula kakhulu esebanjwe ukugula. Kukhona zanele into la engifuna ivele ubaba wethu ube umuntu ongathandi ubengalithandi nje isonto ngicela ukulibeka nje straight into nje ethi nje uNkulunkulu ubaba ubekushaya uma ungaphatha uNkulunkulu lapha kwakhe atshela nje ukuthi nje akawazi umsebenzi wakhona ukuthi yini. Ngikhumbula izingane zakithi ezincane zake zalandela zathi ziye esontweni zabafana wayeshaya impela zathi ngicela nishe emva kwami nithi ngeke niphinde niye esontweni zisho ingane zithi ngeke siphinde siye esontweni. Uyangizwisisa ubaba ngaleso sikhathi useqalile ubaba seyagula. Yes kube indoda nje ubaba obengalithandi isonto kodwa enenhliziyo enhle. Ngifuna sibuyele lana khona la ePhimville la usebenza khona. Uthi kwakuyindawo ebuyibande kakhulu. Ebanda ke Goli. Ebanda eGoli. Makubanda ke lapha ePhimville yayithi ubabethi emsebenzini la ngangisebenza khona akumelanga ukuthi engiwashe ngomshini wokuwasha. Bantwana bawu3 umama nobaba ukhona. Besho nje kahle bethi umshini wokuthi uwashe wena mawungekho off uhambile uye ekhaya. Ngangihamba-ke ngangivumele ukuthi ngiye ekhaya after 3 months. Yema ngingekho kuzowasha kuleyo weekend-ke mina mangingekho mhlambe bengiphele u4 days. So umshini ukhona kodwa umshini owokuwasha ngamhlungekho wena mawukhona washa ngezandla wena. Uthi wawukukhale ebusika. Uyabona ila-ke ukwazana kwami noNkulunkulu kwaqala khona. Ngangikhala zanela lapha ngingakwazi kodwa ukuyeka ngoba ngangibuka isimo esasuke sisemuva ekhaya. Ngikhumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi iwashing yabo ngangiwasha ngihlanganisa nezinyembezi zami. Ngicela uNkulunkulu ukuthi ngicela ngisize ngithole omunye umsebenzi. Kodwa into eyayinkulu kakhulu kimi ukuthi ngangasafuni ukuthi ngangamceli uNkulunkulu ngangafuni ukumthwesa izinto ezinkulu uNkulunkulu ngoba ngangizibona ukuthi angifundanga. So kulungile sisi kulungile ngiyabona ukuthi kuthinta ngaphakathi ngoba ivusa izinto kusuwayikhohlwa. Ngangafuni ukucela uNkulunkulu ngithi ngicela umsebenzi wase-ofisini ngicela ukusebenza efemini. Ngibona izintanga zami ziyafunda sengibothi ngeke kumina kusalunga ukuthi ngithi kubaba ngicela ukubuyela ngesikolweni. Kwakufika ukuthi ngicele lento engase ngitraineke kuyo kakhulu yokuthi ngumsebenzi wasendlini. Ngimcela uNkulunkulu ngithi Nkosi ngicela nje ungisize ungiphe omunye umsebenzi kodwa kube wasendlini ngoba umsebenzi wasendlini sengiyawazi phela mangizohlukumezeka ngiphinde ngihole imali engizokwazi ukuphilisa ngayo ikhaya. Usuhola malini la ePhimville? Mhlambe ngaleso sikhathi yayisikhuphukile-ke angazi noma kwaku100 noma kwaku110 kodwa kwakuyinto ecishile kanjalo. Kodwa-ke uthi kumina kwakukhona iy'hlobo angifuni ubasho ngamagama zalomndeni kumbe abangani bakhona ababeke bafike bavakashe bagcina bekuthanda
nabo abantu abamnyama njengami kodwa babe bakuphe nemali eceleni bethi fihla. Yebo. Ngoba abangani abakhulu bakulowo mndeni babe sibona isimo sami ngoba kwakunamaphathi ababewenza bephume behambe bonke labangani bazoletha izingane mina ufuna ngihlale nazo la ngigade mase bebuya usisi lo ngiqashile mayise emsebenzini bafike emini bakhande show ukuthi bafika uma engekho emsebenzini befike bethi nansi imali Jabu sizokupha imali ngoba sithe masithi sicela ukuthi sikunikeze imali ngokusigadela abantwana wathi cha i-right le mali akunikeza yona bese bezonginikeza eceleni bethu ungasho ukuthi besila iyona ke into eyayenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke noma kunzima ngoba kwakunalaba ababebona ukuthi kahle kahle lapha ngiyahlukumezeka. Hayi uyabona nje umlaleli wami osekhaya uhlelo lethu sithi uhambo noNkulunkulu ngalesi sikhathi luningi lolu hambo ngizama ukwenza isiqiniseko sokuthi ukuthola konke asihambeke sisi siqhubeke siye la ususuka khona la uqala ukusebenzela abantu bezinye izinhlanga uyosebenza eNorthcliffe ufica bani eNorthcliffe. Ya ngasuka lapho ngangena kwezinye indawo nje zabaningi ngizojumpa ke ngenxa yesikhathi kodwa ngizoqala kulo engasebenza kuwo ukuthi ngithole abanye nakhona noma nabo ngebona abamhlophe kodwa kwakwayi ibalela iminyama amandiya yes lapho ke engangijabule kwakuthiwa ngizohola 1.8 ngathi wabona ukuthi impilo iyashintsha manje ngathi iyashintsha imali ngayibulala imali ithe mangiqala ukuhola makuphela inyanga bangibiza bangihlalisa phansi bangitshela bathi kule 1.8 sizothatha u800 oye room how lo hlala kuyona le ngihlala kuyo sekusala 1000 bathi kule 1000 sizothatha u250 okukuthengela ukudla sekusala u750 awungasho ngathi ekwabheda futhi again yabo so ke kodwa okwangimangaza kakhulu ayikho into engangizoyenza right wona loyo 700 into yangimangaza mase bengithengela ukudla ngathi ngicela ukusithengela bathi no kufanele sikuthengele thina ukudla masingakuthengeli sokunika imali wena ungakuthengi bese untshontsho kwethu ukudla bangithengeleke kodwa kwakungixaka ngoba ubaba wakhona wayethenga yabona ethenga inyama kodwa akakhanda sho ukuthi uthenga i-breast chicken le nama mangabe kuzophekwa i-chicken a la king khona akhiphe inyama le enze i-chicken a la king amathambo kusale kwawami kodwa yami futhi imali ethenge le chicken kwakuba into kanjalo aphinde athi imali ukube ngiyapheka ngabe imali ibaningi kodwa njalo ashesha abuye emsebenzini athatha iphepha ahlala ekitchen athi Jabu qoba wanyanisi beke ibhodo ezikho faka amafutha yenza ukuthi ngikupheka ukhari uzuqede ngipheke konke nje ukudla kwakwenziwa yimina kodwa ukuthena uhlelo uyongitshelayo kuthiwa ngiyihola imali yakhona ngoba ngipheka kodwa ngiyapheka every day kwashaya uDecember ke la khona bahamba ke bangitshela ukuthi angisale ngigadi inja yabo kanti ke sekuyila uNkulunkulu usezophendulani le inthandazo yami yeminyaka lebe ngiyithandaza ePinville inyembezi zami ngiyihlamba newashing ke ngifuna uyicacise kahle le ngoba wona mzuzu washintsha impilo yakho lo uDecember ama-holiday kaKhisimusi abaqashi bakho bathi sala ugade baya eholidayini bona bayahamba ugadani kuthiwa sala ugade ekhaya inja khona encane nje ngathi ngiyakhala lapho ngithi awungicela nami ukuye ekhaya kwathiwa decide uma uphuma uhamba wazi ukuthi ngoJanuary uma ubuya umsebenzi awukho abantu bahluphekile la emgwaqeni bafuna umsebenzi kwafika nje ukuthi ngithi hayi angihlali ngoba umsebenzi ngiyawudinga kanti lapho uNkulunkulu usefikile uthi hlala khona uzukhona ngoba sengiyakukhipha sengiletha lo msebenzi okudala ucela sixoxeleke ukuthi uthola kanjani lo msebenzi noma ungeke usachaza nje ukuthi khona kodwa uthola kanjani lo msebenzi no umsebenzi ngithi ngiyaphuma amsho kwakuyi27 ngihamba ngiya kwenye ishop nje ngiyothenga something nami ngizoyidla ngihlangane nomunye ubhuti nje uyihlalelo yabona isizwe kancane isithando sami okay kuzwakala kancane all right ngihlangane nalowo bhuti lo uyabona lokho kubingelelana nje kokuthi hawu wena uhlaleleni la ungahambile usemakhaya nami ngibuze yena ngithi wena uhlaleleni yabona ngizitshela ukuthi uza ngale ngqondo le
yabona abantu bese yokushela hayi bese ngiyamtshela ngithi hayi mina ngihleli ngoba ngizama ukusave umsebenzi wami kuthiwa mangihambile ngekhaya umsebenzi ngisawuthola January hayi bese ngithi mina anongifunela phela umsebenzi angibuze ngisebenza aphi ngimkhombisa indlu ngimnikeze inamba athi hayi la ngisebenza khona kwenye ingadi ngisebenza ama days umama wakhona uye kuyi-pension so nge-28 abelungu bakhona bazobe benza i-interview nawe bohamba kodwa ungasho ukuthi uzwe ngami ungasho ukuthi uzwe ngami so-ke ngiyeke nami-ke hayi ngifike ngithole osisi lapha yabahleli ngibe ka-5 ngaleso sikhathi-ke phela ngisemncane noma ngangasemncane-ke kangako kodwa-ke bangene bonke benza i-interview kwakuyi-28 zika-2004 so-ke mangifika laphayana-ke umlungu wakhona wendoda ngathi mangingena wakhombisa ungangithandi ngoba engangibukeka ngisemuhlana ngaleso sikhathi kodwa umama womlungu engithanda ngathi ngingena nje wavela wasmile wathi nanga umuntu engimfunayo uyabona so kwaqala lapho ke bangiqasha nje ngalo lolo suku ngoba ngathi ngibuyela kuloya msebenzi base bengifonela bengitshela ukuthi umsebenzi ngotholile kodwa abafuna ukuthi ngingafaki inotice kulaba ngibalinde baze babuye ngifake inotice ngisebenza 2 months bazongilinda yashintsha impilo kwathiwa usuqashiwe usulinde babuyeke eDubai laba obagadele inja kodwa bengakabuyi waqala ukubona ukuthi banothando laba abaqashayo laba abaqashi abasha sixoxele kafushane ngalokho angaqala ukubona ngoba kwathi nje after one day wangifonela umesisi wangibuza ukuthi nginakhona ukudla endlini ngasaba kusho ukuthi anginakho ngathi mina hayi nginakho ukudla wathi yiza sihlangane somewhere kune shopping center khona lapha eduzane wangithengela ukudla wangipha nemali 500 ngathi wow ngavuka yo washango 500 ngathi wavuka umalambane so-ke kwaqhubeka-ke nje kuthe ngoJanuary elokho engifonele ngicheck ukuthi njani wathumela umfana wakhe ukuthi uzosho umfana wakhe i-second born wathi ngizothumela uBrian afike lapho akuthathe nihambe niye eCresta niyothenga ilineni yaserumini yakho ngaqala ngathi awu mina hayibo kwahleni nangempela alaba bakabuyi njalo eDubai awukaqali lo msebenzi angawuqali ngihlala lapha ngiyothengiswa amaline sekuphenduleka le yamkhuleko wami engathi uNkulunkulu ngicela ungiphe umsebenzi wasendlini kodwa ongcono kunale uNkulunkulu wazongixabeza ngomsebenzi wangempela uma ngabe ebuya laba basendiya abaqashi bakho kwenzekani usho kanjani ukuthi cha sengithola umsebenzi omusha ngathi phela ukuthi ukubekezela ngoba lapha ngangafuni ukubukeka sengathi angisiyena umuntu oneqiniso ngoba sasivumelane nabo ukuthi ngizosebenza inotice ye 2 months ngingaveli ngibashiye so bathe masebethi lapha yana mawungekho happy thina sesikhululekile ungeza noma yinini kuwena phela mawuzokwazi ukubatshela ngathi nisho ukuthi ngizongithatha noma ngabayeka manje bathi sisho ukuthi sizokuthatha nangempela bathi befika newashing yabe inqoba ngayibuka nje ngathi awunagetha angisayiwashanga ngathi nje angisayiwashanga le hayi bangitshela ke bayikhipha ke izinqwaba lapha ngathi hayi mina ngeke ngisakwazi ukuwasha bathi ngathi hayi sengiyahamba mina ngekhaya ngangasho ngithola umsebenzi ngathi ngiyahamba ngekhaya angisathanda ukusebenza wathi hamba uzohlala la emgwaqeni ngoba umsebenzi ngeke uzowuthola ngathi okay ngangibhalisha into zami ngangiphuma ngihamba ngangifika nje ngangizehlela ngiya endlini yami erumini lami eselinelina nentsha kwawuqala yo yashintsha impilo umlaleli wami lapha ekhaya 071 613 ivoice note ongasithumelela yona uma ukuthi ufisa ukuthi nawe kube khona okubekayo ngalolu hambo esikhuluma ngalo njengoba sikhuluma noJabu Kabela Mangena ngohambo lwakhe weJabu uyafuna ukusihlebela ukuthi uTechmina waqala lapha ya uhola u60 rand eClermont waqhubeka wafika eBaklu wasuye ePimville wahola 120 wafika la eMandiyeni wathola u1800 kodwa wawugcina u700 nakho uNkulunkulu esephendula imikhuleko yakho usuqala kubelungu usuhola noma ungayisho ngegcwele kodwa ke nje awusilinganisele ukuthi baqala ngamalini abelungu hayi abelungu bangiqala ngo4000 mina ngavele ngabona ngathi imillion yo imuphi lo nyaka
2005 Ima. Akushi u2024 lo. Yes. Wena ngo2005. Yes. Ubusuhola u4000. 4,000. Yeah. Futhi ke basho ukuthi after 3 months le mali le izonyuka. Phela nje mangizomisela ngomsebenzi. Ngayimisela ke ngomsebenzi ngokuthi ke cha ukusebenza ngiyasebenza ke Nkosi yami mina. Hayi ngasebenza ke. Ngempela ngokukhulu kuyimisela kwathi after 3 months base bayangiregister ke. Kwase baqala ke bangitshela ukuthi kuzoba nemali yama overtime. Yeah. Hawu, mali yama overtime kuyo yona le? Kwathiwa yes. Njalo nje ngoba emsebenzini kahle kahle kumele ungene ngo8 kodwa ngoba sinabantwana la ekhaya abadinga ukuthi ungene early nomama wakhona ke disable kwayidinga ukuthi ngingene early ngimsize mayizohamba ayi emsebenzini kwathi uyabona ungena ngo6 to 8 la le 2 hours le i-overtime ngo4 fanele ushayise kodwa ngo4 kuya ku8 lo zophuma ngayo ubusuku lawo ma hours awe overtime. Hayi kwathola ukuthi ke manje ngenyanga hawu sekunalo 4,000 ophuma ngapha kuma overtime sekunalo 4,000 okuyiwona basic yesalary yami awuzakhala zathi 8,000 kanti 2005 usuhola u8000. Yes. Asibuyele kuwena. Abantwana bakho ngoba nawe ngokuhamba kwakho uye wakhulelwa wathola abantwana babathatha kanjani abantwana bakho? Basho nje ukuthi bazongisiza nje nangabantwana kwawukuthi kukhona lo wayesemncane kakhulu ke uLasborn bathi nje na ngimlande same time wabuya wazohlala nami bamenzela yonke into. Bayamthatha bamse esikolweni kusena hayi ukuthi uhanjiswa yimina mina ufuna ngimgeze ngathi ngigeze ingane yabo. Bamthatha bamse esikolweni ntambama umsebenzi wabo ukuthi uyalandwa uyabuya la. Wahamba isikhathi uthi kwabuye kwathiwa hayi singeke sizihlale nomuntu thina ongakwazi nokushayela. Yes, base bathi hayi ke manje sesicela ukuthi sikufundise i-driving school okwakho wena zimisele nje ukuthi wenze learners. Ngokusizwa uNkulunkulu ke ubaba wami la ngamthanda khona akazange ubaba afikelwe le yangqondo ukuthi angigayiqobe esikolweni ngafunda. Uyangizwisisa? Okuwukuthi ushuthi kahle kahle ngihlakaniphile. Ukuba nje yazi kuwe bathi ukungidedela nje kancane. So wayibamba imoto waphasa. Ngaphasa mangiqeda nje ukuphasa banginikeza imoto nje iGolf khona lapha bathi na imoto uzojika jika ngayo la ngeChristmas bathi hamba ngayo uye ekhaya. Ngikhumbula ukuthi mina ka driver ngiyi1 ngisuke eGoli ngangisabe ngathi le moto ayizuma kuma toll gate. Athi uboss wami no driver akukho busy emgwaqeni une license mawukuthi nje awuyithenganga uzohamba uyofika ekhaya ngayo uwedwa kahamba kayofika ekhaya. Bathini ekhaya usufika nemoto usushayela imoto? Babeka believe becabanga ukuthi ekhona okade engincedisa ukuthi ngidrive ngize ngizofika ekhaya. Kodwa ngibuka nje ukuthi emgwaqeni mangidriver imoto mawufaka uL lezi ithi pip pip ngathi sengibuyele emuva ngathi ngiyawukhipha ngifuna ukubotha ukhona nozongipepizela kaze ngofika eGoli kazange bonke ayitbatshela ukuthi ngiright la emgwaqeni. Yeah, so uyazi abantu abasebenza ezindlini noma sekungconywana manje kodwa kusakhona le yanto yokuthi babukeleke phansi kube ngathi abantu abangahlakaniphile abantu abanjani awukazi watholeni lawo mazwi wena asho lezo zinto ezinjalo uma wake wawathola akucindezela yini noma akuphusha ukuthi wenze kangcono kakhulu? Uyazi lawo mazwi ngiwathole kakhulu futhi singabasebenzi basezindlini siyawathola ngoba size sithole namazwi angasifanele. Yabona mina ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokuthi ngoba ngumsebenzi wasezindlini abantu babecabanga ukuthi ngisebenza ezindlini ngoba ngahlulwa umendo. Kanti mina ngaqala ukusebenza ezindlini ngingakazi ngisho nanokuthi ukuthandana kanjani nomfana kodwa ngase ngifola ngaphansi kwabantu abasebenza ezindlini ngoba behluleke emendweni. Ngoba bengafundile. Uyazi khona manje ezanele mangizokutshela iqiniso abasebenzi basezindlini bafundile. Kancane uzothola umsebenzi wasendlini ongena matric. Kodwa nje emehlweni abantu ngasonke isikhathi uma uyi-domestic worker kuthiwa uyi-domestic worker ngoba ungafundanga. Uthini umuntu eteksini okhuluma ngamathe abelungu? Omunye sijahile siye emsebenzini ekuseni uyayimela uxoxela nomngane wakho omunye usisima emtshela ukuthi hayibo hamba phela isikhathi siyashaya wathi ngishaya ngathi ngijahe nasemsebenzini nina njaha ukudla amathe abelungu yinje umsebenzi wenu ngoba nina lapha njaha ukukhotha nje lokudla emithiyelwa abelungu inhliziyo yami yababuhlungu. Kwaphinda kwazoba nomunye nje umfana wangasekhaya naye ngathatha igirlfriend yakhe
kukhona umlungu ofuna umuntu la watshela igirlfriend yakhe naye abuya azongitshela wathi uthe hayi nawe ufuna ukufana lamantombazana kaGabele uzosebenza la ezindlini wena ufuna nje ukudrive imoto yakho ufuna ukufana nabo abantu nje abangenakusasa iyo-ke leyo nto yangiphusha ngayothenga imoto amazwi amanye akufuneki ukwenza ukuthi akubulale kufuneka ukhuphuke ngawo njengembongolo abathi bayigqiba ngenhlabathi ilithi nje umzimba ikhuphuka mina ngakhuphuka ngamazwi abantu kakhulu iwona bengiphusha angifuni uyisho le nto engathi usho into encane wadinwa umfana mekhuluma kanjalo wayesuyowenzani kasakavela ngathi hayi man ngiyahola mina ngaleso sikhathi-ke ubaba uma ngabe edlula emhlabeni udlula ikhaya liyabheda ikhaya maye maqedela le moto wahamba wayothenga imoto ngahamba manje hayi yomlungu ngasave imali ngahamba nje ngayothenga imoto ngathi ngifuna ukumdelisa ukuthi amantombazana agabela ke kayidrayive imoto mina ngizoyidrayiva ngahamba ngayothenga imoto ngayithenga cash uyaqala uyakha futhi ngase ngakhile vele-ke phambi kokuthi ngithenga imoto yes wabakhela umuzi ekhaya ngakhile ekhaya ngathenga imoto yaqhubeka kanjalo impilo iyaqhubeka impilo kanjalo wakhula emakhaya njengoba nibona nje isikhathi njengamanje imzuzu uyi12 ngaphambi kwehora le12 ayi bakithi ngihleli nentokazi lana ngilive ku Facebook abakwazi ukubona uJabu Gabela Mangena uyena esixoxa naye uhambo lwakhe namhlanje esixoxela ngohambo lwakhe uthi wakha ekhaya wahamba wayothenga nemoto abantwana bakho ubudlelwane babo sebekhulileke manje nabelungu labo kade usebenza nabo bebukhona noma bebunjani bebukhona busekhona namanje abelungu bami nje abantwana bami bavele babathatha babenza njengababo ngoba nami namanje angisasebenzi kubo labo belungu ngoba abafana bakhona bamuvile mase beshadile baye eAustralia umama nobaba mina bengingababizi koboss noMadam bekumama nobaba umama nobaba bamuvela ePlat nendodakazi encane uRoxanne kodwa still ngisaxhumana nabo makuyi birthday yami nje ngiyazi ukuthi ngizovuka kuqala abantu abazothi happy birthday izobuya from Australia from Plat ngoba bayazi ukuthi birthday kaJabu indlu owayakha ekhaya eyasekhaya yabazali wena qobo lwakho wazakhela nawe indlu yes after sengishadile nomyeni wami sakha indlu yethu eLimpopo okay umyeni umthola kanjani umyeni ngimthola ngamvusa khona lapha emsebenzini ngithanda leyo ukuthi babamangena akobulaleni umvusa khona la ngoba belungu bami bebenekhampani siso uyenibona bebesebenza ekhampanini mina ngisebenza endlini sometimes ngiya emsebenzini uthola ukuthi ngiyadrive ngolanda uMadam akafuni ukusidrivela ngalelo langa hayi nobaba mangena wayibonela usiso omuhle lahlile hayi yabo saqala ke nje kwaqhubeka ngabothi hayi indoda ezengumshado wahamba wayekhaya walobola ke sashada Tshela mina uNkulunkulu empilweni yakho mawuzibheka ubheka wena angifuni ukukhuluma ngemanje ngoba sikhulume nawe ngo2005 uNkulunkulu esekwenzela umusa usuholo 8000 angifuni ukukhuluma ukuthi kuqhubeke kwase kufikaphi njengoba namhlanje seku2004 kodwa ngifuna ukuthi mawubuka isandla sikaNkulunkulu phezulu kwempilo yakho ukhalile wachiphiza ubaba ethi ungafundi kanti uNkulunkulu unelinye icebo ngawe ukumbonge uthini uNkulunkulu ngazo zonke nje mina insuku zanele mangiqala nje ngivula amehlami ngibonga uNkulunkulu ingakho ngine connection enkulu mina noNkulunkulu ngiyazazi ukuthi mina nowami uNkulunkulu ngiye ngimbonge nje kusuka ePinville ngoba nginofakazi obubambekayo ukuthi mina ngakhuluma noNkulunkulu izinto ezinzima wangiphendula nanokuthi into engiyifundile ngifunda ukuthi ungathi mawucela manje ucabanga ukuthi uNkulunkulu ulinde wena uyakuzwa kodwa usasiza abanye abantu mina ngangicela I think 5 years kodwa ngangingayeki ukucela kuNkulunkulu wagcine ulethile lo msebenzi lo ngucelayo izinto kaNkulunkulu ziyalinda into zakaNkulunkulu nje ngingazitshela abantu noma ngabe umsebenzi wasendlini noma ngaba usiyena umsebenzi wasendlini noma ngabe uqala ukwenzani izinto zakaNkulunkulu ziyalindwa ngoba mawuzocela bese uyasuka ukuthi hayi ziyaphuzuma uzothe fika uyafica usekho lapho mina wathi ngifica ngithola ukuthi ngisekuyo le ndawo le engamcela ngikuyo wangishiftela kwe right imake ngifuna nje ukudedela abalaleli kodwa ngifuna ukubuyela la abelungu bakunikeza imoto
wacasula umfana thizeni wahamba uthenga imoto wangagcina lapho uthe abelungu sebehamba senihlukana nabelungu baphinda basebekunika imali yakho ke manje long service ukuthi ususebenzile iminyaka emingaka bakunikeza wenze njani wena ngale mali futhi Jabu phela senginobaba ke lapho sathi senginomyeni ngathenga imoto before sizohlukana nabelungu kunondodakazi wami u second born ukhangekile uyiphoyisa ngaleso sikhathi ukhangile wayeno 21 ngakhuluma naye mayeno 16 ngathi uzoyiphatha kahle intombi yami uzube no 21 wathi yes ngaqala ngamsavela imali ngomemulo wakhe ngamthengela imoto entsha brand new car brand new ngemali yasekitchen ke nje ngemali yemop singemali yemop nje emop nebhakede ngathi kumntana nami ngiyabonga sithandwa sami ngemoto wamthengela ngijwayele nje ukuthenga imoto sebenza mzalwane sebenza wezanele kodwa masinyane khona le engathanda ukuthi isale kakhulu la okholweni lento le exhumanisa uyakhumbula kunalo udaba lo ngilifakile ukuthi ubaba wami isonto bengalifuni yebo kodwa ubaba ube nenhliziyo enhle enozwelo athi kubantu mabe esontweni bedlula ngasengadini elima ethe hayi hambani nina nothandaza uNkulunkulu ngoba nizobuya senilambile mina ngizonceda uNkulunkulu ngokunifide iswini bethi mabebuya abakhelela ikabishi abaphe atshala utenebo babapha amazamba nathi ngitheni kini masingayosonta sonke ubani ozophakela omunye so ke kwaya ubaba mayisegula kakhulu le angikwazi ukungayisho ukuthi amandla kaNkulunkulu angakanani ubaba wagula ngangokuba besike simfake ezibhedlela aphume kwafika la khona ubaba akathi kuma ngicela ungiyele kwaMdlolo khona umuzi wasekhawusa kwaMdlolo ngicela ungiyele kwaMdlolo uyongibizela umama wakhona angibizela umfundisi phakamisa futhi izwi okay athi ngicela ukuthi ungiyele kwaMdlolo angibizele umfundisi hawu kwamangaza ukuthi ubaba uthi akabizela umfundisi hayi ke ugogo Mdlolo wahamba ngempela wabiza umfundisi uDlamini wafika umfundisi uDlamini umbizelani Gabela wathi nje ngicela nje ukungivulela iBhayibheli yilo baba thina osikhulise ngokuthi ngokushaya indaba yenkonzo yena into akangayingeni hayi ke umfundisi ke wamvulela incwadi wamkhulekela ubaba ubaba wathi ucela ukukhetha inkosi bakhetha inkosi kanye noma endlini ekhaya ubaba kwaphela maybe 2 or 3 weeks after lapho wadlula emhlabeni wadlule so umzalwane wancwatshwa amakholwa lawa kade ngawafuna amen nalapho makudlula ubaba abelungu basebenzelayo abathulanga phela ubaba udlula ngisephinjile lapha la ngisho ubaba wami una 29 years ashona udlula ubaba wami sisephinville la khona umlungu wami ngathi mangimtshela ubaba wami ushonile ngangisanda kubuye ekhaya umbona wathi okay uhamba ngolesithatha kanganginika ngisho isent waqeda lapho kweza labo bangani bakhe bona bafike banginikeza imali u800 kimi omningi kabi ngagibela ngahamba kaye ekhaya kwenziwayo ubaba wangcwatsha Tshela mina sisi ngaphambi kokuthi ngidedele abalaleli njengamanje ngokwakho ukuba wawunikeziwe ithuba lokufunda wawufisa ukuba yini emhlabeni uyazi mina ngokwami okube nje uNkulunkulu wayengisizile ngafunda ube ngangilitholile lotho ngangithanda ukuba yinesi why nginenhliziyo enhle mina futhi nginesihawu kakhulu nje nomuntu kodwa ke noma angilikhulume nje iqiniso ezanele nginenhliziyo enhle kodwa kimina uyazi mina ungabuza abantu abawu5 bakutshele ngami ngendlela ezihlukene ngoba kumina mangabe uzungabonanga kahle ukuthi uza kanjani uyahlehla nje anginayo inhliziyo eyistorage mina ezohold izinto zabantu umuntu athatha ajikjele kimi mina umuntu mayijikjela kimi nami ngijikjela kuye uyangitshela kodwa izinselelo ezinye nje ohlangabezane nazo kulolu hambo lwakho ngoba angikholwa ukuthi wona wonke umuntu oshayela izandla othi hayibo lo sisi usebenza emakhishini kodwa unomuzi wakhile ekhaya wakhile wakho umuzi usethenga imoto ezu3 nani ngineqiniso ukuthi ikhona inhlebo bakhona bakungabazayo bakhona bathi hayi udlala ngathi lo mhlambe wayegoli wayokwenza ezinye izinto awuhlangananga nezinto ezinjalo ngihlangane kakhulu nalezo zinto ezinjalo ngangokuba nje bengihlale kutshelwa nje kuthiwa yilo akasebenzi emakhishini kuthiwa udayisa ngomzimba
uyabona khona into ewezanele okubona ukuthi ezinye izinto ngeke zize zikusebenzele ngoba mawuqala uphumelela umuntu usho leyo nto efika kuye engqondweni ngaleso sikhathi uthola ukuthi ngisho kukhona isikhathi la kwafika khona inkulumo kakhulu kwanezinto nje ezingangiphathi kahle ezinye zithinta phakathi emndenini noma ngeke ngisikhulume kodwa azangiholele ekuthini ngidla upoison ngavuka esibhedlela ngase ngikhohle ukuthi ngisebenza kahle into umlungu wami kangibuze efika esibhedlela wathi Jabu noma inkinga bese zingako ubusukhohlwa yithi wacabanga ukufa uzange nje usasicabanga thina mawuphuza lo poison ngazibona nami ukuthi ngistupid bekutheni ngingacabanga belungu bami ngoba ubaba nomama bekutheni ngingacabanga izingane zami ngacabanga lo ongihlukumezayo ngathi ngcono avela ngangiboni nalapha belungu bafaka isandla ukuthi bakise uyoluleka ngokwezengqondo kuma psychologist babhadala imali 4 months yonke babekhokha malini babekhokha 7,000 something every month yes lo siyambonga kakhulu uNkulunkulu ake sizwe ukuthi abalaleli bethu bathini aze ngakuthanda majabana imali yemophayibhale emehlweni yenza konke okumele kwenze idlule e-office maye kumuntu onganawo umcabango ngiyabonga mawami ngithi nje imophayibhale emehlweni Mambokazi nosisi lapho e-studio Shilas Shilas awusuka ngane ukuthi siyabonga singabantu siyahamba isikhuzu endleleni kodwa nje ugcina usutholile lokho noma kukuncane kodwa bekezela ngiyabonga sana sami nje sanibona mambokazi akusiphe sihle lo umfana le mathematics uyangikhuthaza inkulumo yalo mama ngemisebenzi kodwa yena uba nesibindi futhi uyabonisa ukuthi ukhululekile uhappy ngalento akayenzayo sibaningi sidelelekile abanye bethu ama-security sibukela phansi cha umuntu nje aka-excele la ekhona kuhle lokho iyakhuthaza le ndaba sawubona wemamzamele ngiyayizwa inkulumo kasisi kumbe uhambo kasisi asiluhambile wesifama inzima impilo uyabona nje even nami ngoba ngikhuluma nawe nje ilanga njengoba shisa kangaka nje ngibhizi nesikero ilanga liyashisa ngibhizi nesikero and la ngisebenzela khona ilanga liyashisa qagela-ke ukuthi malini engizoyithola 120 rand for whole day Siyabamukela emhlabeni wakho oyisimanga wezinto ezithe xaxa. Ama-audacious rewards athe xaxa ongawasebenzisela idatha, i-airtime, ugesi noma ama-banking fees. Ukushera okuthe xaxa noThembi, ubaba ngisho nomalume imbala le ekhaya. Ngama-account amahlanu alinkiwe. Ithuba lokwenza okuthe xaxa ngokuthola i-overdraft uma ushintsha umholo wakho ungene kithi. Nge-African Bank My World umhlaba wakho uvele wande ube ngcono. Shintshela emhlabeni wezinto ezithe xaxa. Ngena ku-africanbank.co.za kunemigomo nemibandela. African Bank, audacity to believe. I-African Bank Limited ngumhlinzeki ogunyaziwe wosizo lwezezimali nomebolekisi osemthethweni. Lungela inguquko eyisimangaliso evela kwi-Gauteng Liquor Board. I-Gauteng Liquor Board seyinyathela ngo-digital. Maduze nje abadayisi botshwala bazojabulela ithuba lokufaka isicelo kanye nokuvuselela amalayisensi abo noma kuphi noma nini. Ikusasa lokuthola amalayisensi selifikile. Yenza lula inqubo yakho yelayisensi nathi. Ukuthola ulwazi olubanzi vakashela ku-www.gauteng.gov.za noma uvakashele amakhasi ethu ezinkundla zokuxhumana. Eshilo nozanele mvukasi nasonto ekuseni 9 to 12 Khosi FM luhamba phambili sifikile isikhathi sokuzwakalisa izwi lenu sibiza nina nibe ngamandla alungisa ikusasa lethu siyabalekisa manje Road to Literacy ubambisene ne-Oxford University Press Southern Africa bazonikela ngama-trolley library angu-500 esikoleni ezifanelekayo zamazinga aphansi nama-NPO ezemfundo qhoka omthandayo ku-roadtoliteracy.co.za kunemigomo nemibandela sanibonani 56
Sangeni. Ma konto ushongweni ukuthi Siyabonga kakhulu. yebo ma uma Nishare. sengiqedile black face lami. Hayibo, ngicela ungakhohlwa ukungitholela I-Prosidin yakho kunjalo ma. Vele usungitshele ikhathi ezu100. Okay, ngicela ungakhohlwa ke. Ngeke ngikhohle ma i-Prosidin yakho. iProsidin igcina umzimba wami unempilo, inciphisa ubuhlungu bamalunga futhi ilawula umfutho wegazi, ibuye ihlanze nokungcola. Angikwazi ukuhlala usuku ngaphandle kweProsidin yami. Prosidin. Uma ingasho ukuthi Prosidin, akuyona iProsidin. Sanibonani, uMadidaba wasichaba lona. Nginiphathele isematheni. Imbiki siveza ukuthi ama-actors ohlelo lwe-TV oluvutha uphondo iSkim Sami abonakala exashe endaweni eziningi ezahlukene. Ehlela isikhathi sokuthi le soapie isuke ku6:30 ibe ngo7:30 kusihlo. Bafuna ukusithatha na kanjani isixoxo sokuba isoapie edla umhlanganisi ezweni. Ukufakazela ukuthi angeke basikhona uma kukhulunywa ngamadrama. Kuthiwa leli qembu lihlome ngezikhala eziyingozi. Liza nenqwaba yegemegeme ehlasimulisa igazi ezizoshiya abasemzansi bembambo ngezansi kodwa belokhu bethe nje kuma TV abo njengoba isizoqala ngo7:30 kusihla ngolwazi oluthe xaxa ngalokho bukela iSkim Sami manje sesizoqala ngo7:30 kusihla kusukela zingu4 kuMarch kuSABC1 kuphela nginguma Yo, sesiyavalelisa bakithi siyalithonga uhlelo lethu manje kade ngihleli noJabu wakagabela wakamangena. Sisijabu sikhuthazeke kakhulu ngohambo lwakho. Elakho nje lokugcina nelokukhuthaza abantu osebenza nabo. Ngiyazi ukuthi asibange sisangena kwezinye izinto, usebenza namatshitshi, usebenza namashilazi, kodwa nje ngifune lakho nje lokusonga, lokuvalelisa kubalaleli ngalesi sikhathi. Elami lokuvalelisa nje kubasebenzi bonke basezindlini ngithi yithi usebenza la usebenza khona kodwa ungakhohlwa ukucela kuNkulunkulu ukuthi akakuphe okungcono. Kungathi ngoba kuyabheda mawubona ukuthi kusabekezeleleka bekezela kodwa mawubona ukuthi akusabekezeleleki sekumosha impilo yakho mhlambe sekuyakho usuthinteka nangoku abanye basitshela ukuthi baya abuseka ngendlela zokuthi uyashaywa mhlambe kuma rape cha ungakubekezeleli lokho. Kodwa makuse umsebenzi usabona ukuthi uyakwazi ukubeka ukudla phezulu kwetafula kwabantwana mina ngithi bekezela siyami ngiphinde ngibulise kuwo wonke amashilazo onke jikelele nakumsunguli wethu uLady D noKhozi FM bakwethu ngiyabonga nakuwo wonke amatshitshi nonomehlo ngoba ngibuye ngibe unomathemba wesizwe lapha kwaMayimayi. Mebefisa abantu ukuthi bakuthola kanjani? Ngikhona phela nami ku-Facebook. Yeah, ubani ku-Facebook? Ngunoma Khemesi ku-Instagram ngunoma Khemesi 5. Noma Khemesi. Yes, noma Khemesi. Igama lami la ngempela ku Facebook, yes. Noma Khemesi 5 ku Instagram. Yes. Siyabonga kakhulu ukuthi ukhuthaze wonke umuntu ekhaya ngithi mangiphuma nje namhlanje ngithi ungayideleli indawo uNkulunkulu akubeke kuyona. Sebenza ngamandla la ukhona awazi ukuthi ubani okubukayo. Ngathi uNkulunkulu anganivulela imithombo emisha anikhuphule ashintshe impilo zenu. Igama lami nguzanele wakambokazi silibeka la eShilo bese sithatha izintambo namhlanje sizoyinikeza izinsizwa za uhlelo lwezindaba njengoba bezoqhubeka lapha yana eMoses Mabhida isale kahle.